Akusikho ukuthi ngalamagama ngiyakuchaza, kepha ngiyakuchaza wena uyilunga lomzimba wami, ngaze ngaziqhenya ngombazi ubambo lwami. Yeyi, uyayazi into engifanele wena. Uyinduku engiyogiya ngayo esigcawini lapho izimbangi ziyobeka phansi izikhali kimi, ufana nezamantungwa. Ngifuna ukukuphathisa okosana okweqanda, ngikuthanda ngaphezu kwabangithandayo. Ngabe ngithi uyikho konke, kanti cha, yikho konke okunguwena. Wena umkhulu nakomkhulu, ngumkhulu womkhulu uNkulunkulu. Ukuphila kwami kuncike kuwena, ngisho ngoba ukuphuma kowami umphefumulo kuyoba isinqumo esiyophuma kuwena mhla wena wakhetha ukuphuma kumina. Yeyi, lena-ke inkondlo yothando engayibhala ngangayiqeda. Lena inkondlo yothando engayibhala ngangayiqeda, ngathiwa sengithi ngangithi siyoba ulimi unamathe, ngikunamathe nawe kimi unamathele, kanti cha, njengephela emasini uzongikhetha ngokukhetha yena, ngokukhetha kwabaningi ngenza iphutha okanye wena iphutha hleze wazalwa ungahleliwe, wena uyiphutha kweyami inhliziyo. Thatha amasakana akho, thutha nokuthula ngizokuthola njengoba umkhetha naye uzothola engakuthola ngisayisithutha. Ngithi ngiyofela ufa khona, kanti cha, ngiyofa ngedwa. Nakho phela usungishiya ngedwa, usho khona ukuthi ngazalwa ngedwa, uyakhohlwa ukuthi ngangiphila saka ngingenazibazi zokuphuka kwenhliziyo, amasosha omzimba engalwi nampi yezifo osungishiye nazo. Hey, ngoba bayokubona abanamehlo, umbu ungawulali kuhle kwesambane sisathane. Hey mina, hey mina ngidelile, hey mina ngidelile ukufala kuwe, ngikuphuzile ukuba ingawe bangikhuzile, ngibazibile ngelokuthi ngikuthandile njengomlaza ngilalile. Bheka manje usungengulile, mina sengaphila ngokubonga khona ukuthi ngisawuphonsa umbalani, ngoba la kimi kuyembulwa kuyembezwa. Wena ungikholwisa amanga ngothando, ukhohlisa ukubaluleka kothando, ulibeka amabala uthando olumsulwa. Mina ngizolesula-ke la mabala, angazi-ke kanjani ngoba nami ungishiye nomzimba ugcwele amabala. Wena wangisebenzisela ukulala, manje ngiyakhala, ngiyasola, buka nawe uyangala. Ukube ngalalela nje bengiyala ngokulala nawe, ngabe ngiyaphila. Buka manje nezinsuku zami ngiyazibala. Hey wemadoda, hey, ngoba kunamehluko etsheni nembokodo, uze ungathembi ngisho nokukodwa. Laba inhliziyo bayiphendula umcaba, beyigaye beshiya isicaba, bese bethi indoda ayikhala. Mina-ke ngithi azilime zetsheni vele, nina senalingana nathi, nasiqeda ubudoda nasifaka ubulwane, nasiphendula izimfa kabili kuhle komkhovu. Imizimba igcwela wethu amathuna, kade sasifela ngaphakathi, senziwa yinini abathakathi? Hey, ngoba nezazi kuyacaca le, kuyacaca le besingayazi, ngoba ukube besiyazi mhlambe nathi ngabe siyayazi, okanye inini izazi thina esingazi. Nina nithi thina sizilwane, nifakazi ukuthi ubulwane buphila kunina. Nina nicasha ngemizwa, nicasha ngothando. Uya sengiyabona, seniyabona ukuthi nini ubuthaka bethu singamadoda. Ingani naye wena ngokuqamela emathangeni kwehla ubudoda, namqeda amandla, namsusa izinwele umntalakha. Nina ethi nawe asikhiphe ubhambi, ilunga lomzimba olungakufanele. Nina kwakufanele nakhiwe ngamadolo, mhlawumbe ukuguqa ngabe nakwazi, ukuthoba nokuzotha ngabe niyazi ukuthi kunifanele kangakanani. Nina ningosomathuba, ngokuphuma nje kobhambo kwakhiwe nina. Nina nithola intuba yokungena phansi kwesifuba, eyi, bese nisiphula isihlezi. Heyi, kodwa niyanyanyisa.